Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubatshazwa isihluku sezinja ezibulale ingane yasekhaya ngomsombuluko emini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kupina kuphi ilanibolo khona le video. Mongoqala usijoyinele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Uzale ushaqekile umndeni umfanyana oxavune wabulawa izinja zakubo eGelvandale ngomsombuluko emini. Kubikwa ukuthi Ushone ngesihluku ihluku umfanyana oneminyaka eyishumi emva kokuhlaselwa izinja zakubo eGelvandale ngomsombuluko emini. Umfanyana okuthi ubedlala nezinja zakubo endlini kube ukuthi ezimbili zibe esezimhlasela zamluma waze washona. Imbangela yokuhlaselwa izinja komfanyana namanje ayikazi. Wokhulumela amaphoyisa uPriska Naito uthe babizwe endaweni yesigameko ngo1:15 emini. Bafica umfanyana oneminyaka eyishumi obesendlini nezinja ezakubo nezinye ezimbili zabe sezimhlasela. Akacaci kahle ukuthi yini namanje akagaci kahle ukuthi ngabe yini eyenze izindla zagcina sezihlasela umfanyana. Kuphoqeleka ukuba zize zedutshulwe izinja njengoba bezingafuni ukumdedela. Umkilo kuthiwa ushonele khona endaweni yesigameko ngenxa yokulimala kabi. UNaid uthe kuvulwe idokodo kuyaphenywa mayelana nenhlekelele yokuthi umfana ahlaselwe izinja maqede washona. Abantu basale beshaqekile ngalesenzo khona lapha eziguleni zokuxhumana. uNkosi Jerome Mzungu uthe kungani kungaqiniswa imithetho kubanikazi bezinja njengoba zihlezi zibulala izingane. Desire Tabla uthe umbono wami lezinja akufanele ngabe zavunyelwa ukusondela izinganeni noma ngabe zeqeqeshwe kanjani njengoba zinonyo. Odika Abhili uthe ngilindele laba abazothi ama-pitbull awanabungozi uma ekhuliswe kahle. Lenja ayinakho ukuziphatha kahle futhi ayithembekele inonya noma ngayondla iminyaka kodwa izogcina ikubulalela ingane. Usibusiso Lwazi Matomela uthe ukubhlungu ukuthi ayimhlasela umnikazi kuhlezi kuhlaselwa ingane kamakhelwane noma ezizihambela emgwaqeni. Lezinja azinakho ukulunga. Bafethu lezi indaba ezebhlungu indlela emangalisa. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.